Vuma 103 isikhathi sethu njengamanje 4 o'clock ekuseni. Good morning South Africa, good morning Johannesburg, good morning Durban. Sisethekwini lapha esikhona eGagasini kwesikabhanana isigodi. Uhleli no Dr. Khehlelezi, uhleli nentumantumane yathumezizweni isihlatha somdlebe nondela mzimba bheje fazone empahla hliziyo zamadoda ibomvu. Nina basethethe nabasenyembane mkhonto kwazi igazi into abayikhala amanzi. Dictionary zawudidi umndeni lapho khona sithi good morning sekunjalo bafowethu sekunjalo into esinayo sithi thina siyayishaya lento sithi happy men's month. Yeah, sisho kanjalo. This is the first Friday of men's month. Bomama ekhaya tshela no baba nithi it's day 99 of lockdown. Obaba lapha ekhaya mani khona usuku noma inyanga ebalekile kunina ngendlela eyisimanga kakhulu. Kufanele omama baniphathe kahle banitotoze nihononoza nina this month nibalekile. You guys are very important. Lapha ekhaya mani khona bomama nibaphathe kahle baba ningabacasuli labo baba bayinto ebaleke kakhulu this month babaleke kakhulu. Good morning emajele siyanibingelela emateksini khona ubaba esake sathi sikhuluma ngelinye ilanga athi lo baba ngikulalela njalo Khehlelezi sikulalele rank sisuke sikulalele ema rank lapho nibalekile bafowethu. Good morning lapha nikhona uNkulunkulu aniphephise, uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu abe nani. Siyanibingelela ke isikhathi sethu njengamanje 3 minutes past 4 o'clock. Lapha nikhona ke into esizoyenza sizocela ukuthi ke njengamanje sibambene umkhuleko wethu lo wana our daily prayer. Baba izwi lakho linamandla baba liyaphila. Baba egameni lamandla baba ukhona baba uyaphila Nkosi yomsa wawukhona emandulo. Simemeza izwi lakho linamandla baba singenile ekseni enhle kangaka masingena kukhona abantwana bakho Nkosi yamakhosi abafunda okukhulu ngohlelo lethu. Kukhona abantwana bakho Nkosi abagulayo ababanye Nkosi yamakhosi baphethwe umona enhlizweni zabo. Uma bengizwa ngikhuluma kunezinto Nkosi yomsa ezinyakazayo kubona. Abanye Nkosi yamakhosi uma bengizwa ngikhuluma bayaphila. uNkulunkulu waphakade sicela amandla akho Nkosi yomsa ngalesikhathi. Baba hlala njalo Nkosi yomsa kuthina. Egameni laphakade egameni lokuphila. Siyacela Nkosi yamakhosi busisa le stage okuyivuma FM uNkulunkulu waphakade. Namhlanje sinobaba uSithembiso Zondo Nkosi yamakhosi. Uma sikhuluma abaphila abantwana bakho. Uma sikhuluma Nkosi yomsa akubeke khona ingane ekhalayo Nkosi yomsa kunembeza. Ngoba umuntu mayingasenayo unembeza Nkosi yomsa kunokunye Nkosi yomsa kusuke sekwenzeka. Namanje Nkosi yomsa bezovuka abantwana bakho abanye sebevusile Nkosi yomsa bevusa abangani babo. Nalabo Nkosi yomsa abazosenda ama voice note abanye bazofona. Babusise njalo Nkosi egameni laphakade egameni lokuphila. Ngegama lika Jesu siyakhuleka amen. Siyabonga kakhulu. Sibonga umkhuleko omuhle kangaka esiutholile. Sibonga ukugcinwa. Namhlanje it's Friday mhla ka 3 July. Ngicabanga ukuthi kusele just 1 month and 2 days ukuthi sifike ku birthday yami. Khumbule ukuthi ngiyazalwa ngomhla ka 5 August. And my gods are telling me khona kungitshelayo ukuthi there is a big surprise engiyibekelwe abantu. Engibekele yini actually 065 9337172 065 9337172. Ake sibone njengamanje ukuthi ubani umuntu osevukile. Ake sibone njengamanje ukuthi wena uthe masovukile le show ikuphethe kanjani. Ake sizwe ama voice note. Dr. K sesivukile baba sesilindele lo hora lo hlelo lomnando lwakhayo. Mina nendlu yami sikuthanda ngothando lika love. Indumandumane yadumezizwe siyangena manje silinzile mkhulu Mpumalanga nelispread isikhona manje sikuthanda ngothando luka love. Thanda nami Khehlelezi indumandumane intombi yomntwana la eLovo Johannesburg. Ukulalele baba waiting for you. Start manje 2 minutes to 4. Injalo sikhalile alarm baba nginde wena.
Islay Queen siyasiphuza baba, ngiyaphuza nabantwana. Magic oil khona ngiyasebenzisa baba. Ayaqhubeka impilo baba. Iyaqhubeka very soon sizochaza ukuthi izikhiphani kwenzakalani. Siyabonga baba, sikuthanda ngothando luka love. Ngiyakuthanda nami mama, ngiyakuthanda ntombi yomtswana kule nna ke a rata mo Joburg. Ke kopa le botse batho ka magic oil gore wetsang magic oil. Batshela abantu ukuthi magic oil wena onenhlanhla usutholile magic oil ukuthi wenzani. Ake sizolona. Dumandumane, finally, ndaze ndaphumela. I'm actually right now in a hotel in Johannesburg. I'm from overseas and I'm gonna make it there. I'm on quarantine right now in Joburg. Next week I'm going back to Cape Town, but I'm gonna make sure this morning I'm calling the office to make my bookings. Enkosi Dumandumane, siyabulela. Wow, quarantine from overseas. Now she's in Joburg and she's on her way to Khehlelezi. Wait, hlala kanjalo nento yakho. Thola usilay kwilapha hotel. Dr. K, indomando. Hayi asivukileke thina sikhona nje lokusile sibheke ngamabili. Sibambe night shift. Angithi phela samaphoyisa asesangweni. Bafowethu sanibona lapho. Dr. Khehlelezi sesivukile baba, silinde wena. Bengilokhu ngizama ngifona ngingakwazi ukungena. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngizongena namhlanje. Na kanjani? Wena ke manje Stay positive. ngicela isiphosiso baba uThemba Idimba. Ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise nonke, uNkulunkulu anibusise nonke. uNkulunkulu azabusise nalwasisi othu kwi quarantine use hotel kwelinye lamahoteli eJohannesburg. uNkulunkulu ambusise njengamanje niyazi ke before yonke into ngiyayifuna ukuthi nginivuse, ngiyayifuna ukuthi nisukume njengamanje nihlale ngezinga. Kunengoma engifuna ukunidlalela yona. Eyokupraise, eyokudumisa. Ngisandlalela ingoma. Ngicela nilungise amafoni njengamanje nikwelete ama airtime 086 10 10 300. 086 10 10 300 niyangifonela niyangitshela ukuthi nikuphi nayi le ngoma. Tshela unqobile mbanjwa. Remember guys, Friday it's about you. It's about me, it's about Pastor Sthembiso Zondo. Motivation, sibuyisa ithemba, sikwenza konke lapho khona sithi it's never too late up until God said it's over. On Vuma 103, the healing hour. Make sure ukuthi ngo Friday you invite your friend because kunama message abalulekile adingwa uyena umngane wakho. Umngane wakho keeps on repeating the same mistake just because you are lacking to ukuthi wena uba advise. Tell them the truth. If you are failing to tell them the truth, invite them to show ya Friday. Ubatshela ukuthi something will happen. Kukhona lapho uNkulunkulu akufanele ashintshe khona. Ushintsha kanjani na? Indirect, because when khona message ozoyidlulisa ngoba kukhona ishow ozom invite kuyo, and something there is a mission definitely soyithinta ekumngane wakho because umngane wakho ubone ngaphumeleli ingoba kunomona noma unamaqhubu. He's angry of himself or herself. We need to relieve him or her. This is Vuma 103 isikhathi sethu njengamanje it's 4:04 ekseni. Ake size laphana. Ambeni mkhulu intombazane sithi sesivukile silinde wena mkhulu no Dr. Zondo niyasibusisa. Sithi nje hayi sinimele akekho abasibusisa njengani. Ngiqhubeke ningapheli. Siyabonga. Yebo, engathi ungaphinda eze nama-hour amaningi ngaphezu kwalokho baba safika kuwena owasitshela kona kwenzeka njengoba usho baba. Siyabonga sinobaba nje la empedeni, ayikho inkinga, siyabonga kakhulu baba. Kodwa nje inkinga iyenzakalayo phela ayi bamfonela manje abantu besifazane baba. Bamfonele yina ngodwe ayibonakalayo manje. Asiwa wasuka kude kakhulu nje. Kanti ubungafoni ngani lisike sifake be topic le ndaba yakho. Vuma sabona. Vuma sabona. Sawubona mkhulu ndumandumane yadumeza izweni. Haleluya ngikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noThandeka Peter mkhulu mambonge ngihleli noTata uJola umtata wakwami sikumamele mkhulu. Niphi mama? Emonti mkhulu Eastern Cape. Molweni Monti pha eMdantsane phanga seShoprite mama.
Inkosi mkhulu eBuffalo Flats apha kwikhala area le ndawo sihlala kuyo. Mkhulu ndihleli nabantwana bam bonke, omnye useJoburg, omnye abanye baseKapa. Ndithumele kubo sisinomonde sebezela koloyiso beyobanika islay queen magic oil. Nam apha ndihleli no-abo. Ndibene no-abo apha eMonti. Yonke into ihamba kakuhle mkhulu. Nobrother wam lo wayengaphilanga. Uza kakuhle kakhulu mkhulu kodwa kwakusekuthiwa akho nto inokwenziwa kuye esibhedlele ngoku usekhaya ngqama. Ake ndive mama, ake ndive lento. Ubrother wakho usengcono ngoba uselile la slay queen. Mkhulu sekuphele yesibhukile kwibhotini. Into eyenzekayo ndadibana nayo nobhuti usendiodela mna yena sesesibhedlele. Wandicebisa wathi naye makhe ndimodele ibhotile ezizini. Wayicaqala enye lapha kuthi eMonti uphuma kwakhe esibhedlele. Kunzima mkhulu because oogqirha bavele bathi ungumntu odiagnosed chronic renal failure. Bathi akho nto banabasayenza, banabasamdialyza nomdialyza. Kwenzeka ngelaphi ndadibana nawe apha eKapa kuvuma wathi wena ngenzeka ngoLwesibini wezekeza ndixelele into. Nyani oogqirha bathe xa bemthatha amagazi bathi amagazi akhe indibukise ntoni because amagazi akhe ngoku mahle kakhulu. Siyabulela mama, and we so wish ukuthi ningabaxelela abanye abantu ukuthi uslay queen ukhona, uslay queen uyasebenza. So njengamanje umagic oil nitholile na mama? Abelethi uzofika namhlanje ngayitholi nakodwa inyana wami yena sendiyenda fonela uNomonde eGauteng ndathi manganceda sele umntana wami uslay queen nantsikanele nemagic oil sele sifumene yena. Mna ke andikayifumana abelethi izaba khona namhlanje. Mama, God bless you with your family. Ndinithanda ngothando luka love, and I so wish you continue using our products and yafisa mama, I so wish ukuthi ngomhla ka-10 we will be launching ikhemesi ka Dr. Khehlelezi eThekwini. I wish ukuthi ningaqabela amabhasi ningadrive nize apha eDurban because there are new products ezizobe zenziwa and ezintsha. Ngomhla ka-10 I wish ukuthi nifike mama eDurban sobe silauncha ikhemesi ka Dr. Khehlelezi. You have a mama? Yo, sawuzama yonke indlela mkhulu, sawuzama yonke indlela ngomhla ka-10. Kuvulwa ngabani mkhulu? Ngicela mama nifike ekseni kakhulu because kuzobe kune special. Yabona islay queen nizobe nifumana nge150 rand because ne special izinto ezintsha zika Dr. Khehlelezi. Ndizawuyisho iaddress ba iphi phayet etown eThekwini. Ngicela nje nibethelwe ngo4 ekseni senibambe line because abantu abaningi bazobe begcwele khona phaya. Yo sabethi lapho mkhulu angeke siphose mkhulu tu. Ndithethe nawe ndiyazi nentoba nesimuthi sondisifumene ngeke mkhulu sazama zonke indlela. Siyabulela mama, ube nosuku oluhle nabantwana bakho nomndeni wakho eva. Enkosi mkhulu sikuthanda ngothando olukalabo. Nami mama olukalabo olukhulu kakhulu. Ndiyabulela mama nibe right. This is Vuma 103 nizwileke isibusiso nizwile ama testimony uslay queen ukuthi wenzani. We are rocka uslay queen rocka ngisho Monti representing my name ngiwakhiphila amandla ami ngiwasa kubantu ngemagic oil ngeslay queen ngovala ihlazo imbize bomvu. Cape Town bayakhala ngoslay queen bayakhala East London bathi kushubile iKZN ingenile phakathi khulu ukuthi usangena eKZN sangena eMonti uslay queen uyarocka kakhulu. Ake ngizwa bemagic oil manje ukuthi seyiqalile imagic oil kunezimanga ezenzayo. Ake sibone ukuthi sithola bani. Vuma sawubona yebo baba nazoke mfowethu ngikhuluma nabani kuphi? ngikhuluma noNaswa Thomas. Yes bhuti uthini kimi? Yebo baba ngishilo la lihle lakho umnandi lihle lakho. Nami ngiyafisa ukuthi ngifike sibone kwayisa ngohlelo ku. Kanti kunenamba ngidinga la kuyabhubesa imkhaya angakaze ngibe nayo. Namba kaBhubesi mfowethu vele udrop iphone kwenzela ukuthi uyibhale kahle ngiyayibiza manje. uBhubesi uyena umanager wembiza umbiyena umanager wemagic oil ngiyayibiza manje bhuti drop iphone ugijima uyibhala ngizokubizela inamba kaBhubesi manje. Yebo baba. Inamba kaBhubesi ithi 072 ayikaze yaba khona eSouth Africa inamba eqala ngo070 sithe 072 yebo
1 2 3 4 Yep. 976. Yep. Yeah, sithe 072 1 2 3 4 976. Uyena ububesi manager yasembizeni ngisho kuthiwa ukuphi uma ufuna uyi-order uSlay Queen ufuna ukudayisa ngakini uzokutholela uSlay Queen. Ikhumbule futhi ukuthi uSlay Queen useyatholakala manje le eMgababa useyatholakala uSlay Queen le eMgababa eSouth Coast. Phezulu le abawufunayo impela bagijime baye khona leko South Coast ukhona mawuya ngase South Coast ePortchepston ukhona laphana uzoshaya nje inamba ethi 063 010 6288. Ngithe eSouth Coast leko Portchepston mawuya le ukhona uSlay Queen ngithe uthi 063 010 6288. Walala wasala makukuthi impela ukayithola uSlay Queen unebhadi unamanzi amnyama makukuthi awukazi uyiphuze lembiza etrenda kanjena nizwile imanga ningakhohlwa ngomhla ka10 eThekwini istembi ilokhuzeni ikhemisi iyavulwa ngizosale sengisho nje address kodwa please don't go there and disturb because into enzakalayo inzima kakhulu kodwa no man hayi kunento engitshela ukuthi ngingayisho address because mangike ngayisho address manje kunabantu abazogijima njengamanje bayohlupha khona but laphana nje laphana nje impela inside central ngizonitshela ngomhla ka10 we are officially launching ichemist ka Dr. Khehlelezi ama prize wethu azobe phansi ngendlela eyisimanga nikhumbuleke ukuthi ichemist elontshayo yomuntu eyenyanga ekuse stylish traditional healer esazi istyle lokho ehlale yazi ukuthi ifuna ini yini enidingayo nina neabantu base South Africa ni ama client a clean ngendlela eyisimanga into esiyenzayo sifuna ukuthi ngomhla ka10 wonke ama prize wethu siwahlisa ngendlela esimanga isikhathi sethu njengamanje is 24 minutes past 4 o'clock ekseni sihleli no Dr. Khehlelezi sihleli no Pastor Sthembiso Zondo laphana kwivuma 103 namhlanje inyanga yobaba namhlanje njengoba kuyinyanga yobaba niyazi ukuthi obaba babaleke kakhulu ngendlela eyisimanga siyazi ke mase kuyo ama Friday njalo sisuke sinaye ubaba uPastor Sthembiso Zondo lapho sibuyisa khona ithemba lapho sithi thina it's never late up until God says it's late. Angithi sisho kanjalo sibuyisa ithemba impela baba uPastor Sthembiso Zondo kushubile namhlanje mfowethu kushubile ngifuna ungayibeki phansi ngifuna impela nawe ushaya impela usondele ngoba kukhona into abantu abangayinaki mfowethu ubaba ekhaya uhlale balekile inkinga ukuthi ubaba wasuka wafela labo baba okwakungabona obaba hayi kunabantu okuthiwa obaba uma sikhuluma ngobaba sikhuluma ngomuntu oyazi irresponsibility noma engasathandani nalo sisi udlulile but akayikhohlwa ingane zakhe sikhuluma ngobaba lapha but ubabayi sikhuluma ngomuntu oyikhohliwe ingane zakhe ohamba abone ukubaleka kwezinye ingane zomnyusisi afika endle zona lezo ingane amayitshelwa ezakhe ingane ebese ngathi uyovuka ulaka ubabayi loyo ubabayi akondle ekhaya ubabayi njalo wenza sure ukuthi umuntu amondlayo intombi noma umuntu lo intombi ahlala naye emjondolo noma intombi ahlala naye etown akhohlwa abantu ekhaya ubabayi akahloniphi ngisho ekhaya ubaba will always respect endabeni yasekhaya right ubaba indoda sifuna namhlanje baba sikhulumena la ubaba indoda versus umuntu wesilisa yes baba kunegama wakho alikhuluma indoda versus umuntu wesilisa we need to see a different ukuthi kahle uma kuthiwa indoda versus umuntu wesilisa kusuke kuchazwa ini umuntu oqala ukufika njengamanje silalele the healing hour hlelo Dr. Khehlelezi kwivuma 103 nobaba uSthembiso Zondo ozoyichaza njengamanje ubaba uSthembiso Zondo ngizokunika nje kuqala 30 seconds uyichaza ukuthi ubani ubaba uSthembiso ubaba uPastor Sthembiso Zondo indoda ngiyakwazi ukuthi istimela impela gadla ivinjwa impela masugadlile ugadle kuzwakele awuchazele umuntu njengamanje oqala ukulalela ukuthi kahle wena ubani Umfundisi Zondo from Durban. I'm the ambassador of hope. Yeah.
ngisihlahla saseGilead ukwenza sure wonke umuntu uyaphila empilweni imindeni yonke iyafudumala awukho umgqomo wokulahla umuntu nezulu masikhuluma ngezulu even nezibi zakhona ziyasetshenziswa uNkulunkulu bathiwa uyizibe enjani nezibi zasezulwini ziyasetshenziswa ila sinikana khona ithemba sithi ungayi emngcwabeni ngababa wakho emngcwabeni ngama wakho emngcwabeni wengane yakho kodwa ungayi emngcwabeni wethemba ingcwabi ithemba uthini manje masuthola ukhuluma kanjalo oyisho lento uthini mawuthi ungayi emngcwabeni nanoma kwabane uyena wesitha sakho kodwa ungayi emngcwabeni wethemba kukuthiwa amagundane amabili afakwe emaglasini amaglasini amanzi leli gundane elilodwa eliseglasini lalisendaweni emnyama leli linye lalisendaweni ekhanyayo leli elisendaweni emnyama lagxuma kabili kathathu lafa ngoba kumnyama aliboni ngaleli leli linye lagxuma kwaphela 2 minutes kwaphela 3 minutes asemanzini u2 kodwa leli linye liyabona ngaphandle linethemba ukuthi ngingaphuma la siphila emaglasini anamanzi sineyinkinga sonke if you are without a problem maybe you are a problem awukho umuzo ngenantuthu yakho ayikho ifamily ngenahlazo lakhona umuntu is like a coin une head and tail side the good and the bad side kodwa into ebalekile empilweni as long as une hope unethemba likhona ithemba kumuntu onethemba ngiyakuzwa ke manje yabona ke manje wayichaza impela lento baba uPastor Sithembiso Zondo wayichaza wayenza yakhe yena kimi ukuze yazi ngithanda lapho mawuthi wena awukho umuzi onganantuthu yakhona ngoba kunabantu abathanda ukukhuluma ngentuthu zakweminye imizi bakhohle ukuthi nabo banentuthu kunabantu abakhohlayo ukuthi ngisho Khehlelezi ngisho Pastor Sithembiso Zondo unayo na inkinga yakhe uneyinkinga hayi encane yabona uKhehlelezi njengamanje mayingavele ephepheni ukuthi hayi uKhehlelezi nimbone nje nolwile noma kodwa wakhe bangajabula bafe bakhohle ukuthi naye vele unazo inkinga zakhe so unganaki umuntu impela so namhlanje babu uSithembiso Zondo sikhuluma ngendoda versus umuntu wesilisa uma kuthiwa indoda versus umuntu wesilisa kusuke khulunywa ngani lapha ngicaba mhlambe asintshontshe iminute elilodwa last week ukuthi njalo umuntu wesilisa kufuna graduate akhule musuguga khula nomehlo phela umuntu ogugayo nomuntu okhulayo sandelwa abantu abaze baguge beyakaze bakhule unebhadi mawushade nomuntu wesilisa kodwa ubusiwe mawushade nendoda njalo amadoda wa rape abantu besilisa amadoda abashaya abantu besifazane abantu besilisa abashaya abantu besifazane sathi last week umehluko ama break kuphela indoda umuntu wesilisa okwazi ukubreak umuntu wesilisa indoda engabreak indoda umuntu wesilisa okwazi onama break umuntu wesilisa indoda engabreak indoda umuntu wesilisa onama break umuntu wesilisa indoda impela ayithi yabona ukufuneka ukwazi ukubreak umehluko ukubreaka 99.9% wabafowethu abasemajele abasibona usikhotheni bahluleka ukubreaka wabona imoto wayithatha ndabone yakho ama break nje yabona so kwinyanga yonke sobe sifaka amadoda ama break fluid kodwa mfethu nje kwi introduction yanamhlanje ake qophe kumlando sike sinikeze abantu besilisa amadoda present sike sikhulume kamnandi ngabo number 1 ake sikhulume kamnandi ngendoda mfethu wonke umuntu akabambe isithando sakhe eceleni folela isithando sakho ye record nje lento encane ngoba ngizokhuluma ngezinto ezishaya umuntu wesilisa phakathi komthunzi welanga number 1 angazuba lo onenhliziyo embi owathi indoda ayikhali ubona amadoda sinje ilento esatshelwa yona ukuthi tigers don't cry we are not tigers uNkulunkulu engeke ayifake indoda eyinyembezi kade kufanele ekhaya kwakhala uJesu siphambanweni ubani wena lokuyiqinisa nje angiphinda again umuntu wasilimazo wathi amadoda wakhali wayengeke uNkulunkulu asifake inyembezi kade kufanele sikhali enye izinto edathi singabi romantic sibe nenhliziyo ezincane silwe ilento esatshelwa yona ukuthi asikhali amadoda ashodelwe lento ekuthiwa ihlombe lokukhalela engicabanga ukuthi mkhulu kuzofuneka one of inkonzo siqopha umlando sike sibiza amadoda abantu besilisa nje sizokhuluma nabo lapha kwesakho sigodlweni sizokhuluma namadoda mhlawumbe nje singangena ukuginqa sibeke idombolo siginqa inkomo la catering ngabiko zamadoda thina ama-Afrika futhi sizokhuluma nendoda one amadoda ashodelwa ihlombe lokukhalela awazi amadoda akhalele kuphi yikho kunje mawubona gender bani lento gender bani violence yonke exact into eshaye kakhulu amadoda masinenkinga siyathula sophela ngaphakathi sikhalela ngaphakathi bese ke nansi ke wemkhulu into engifuna mhlawumbe iqopha umlando umama lapheke usisa lapheke yini efunwa indoda phansi komthunzi welanga
nansi into engayithola nami ngangazi ukuthi yini engiyifunayo phansi komthunzi welanga. Umuntu wesilisa indoda yini le eyifuna kumuntu wesifazane ethi mayibonile ithi ngizomsebenzela ngize ngifelo. Yini echaza indoda kumuntu wesifazane? Yini ehlanyisa indoda kumuntu wesifazane? Indoda ibhekani kumuntu wesifazane? Yini le indoda ethi mingayificanga la iyaluza indoda ilunguze ngewindi? Yini ethi mayificile la uyibone ithoba ngaphakathi? Lalela ke Zondo. Before uye kude ngifuna ukuthi leyo nto umlalele ekhaya angayizwa yedwa. Ngifuna ngithelo lihlelo lusiza wena, lusiza mina, lusiza nonke umuntu osekhaya. Ngifuna njengamanje siye engomeni. Le ngoma masoyidlala asukume, athi mayisukuma agiye. Athinte nomngane wakhe. Athinte umngane wakhe. Ababize ku WhatsApp, abashayela ama voice note afake ema groupini. Athi gijimani. Sizoke sizwe. Lalele kunento esibalesisa. Idingani umuntu wesilisa. Ngikhathele ukuhlala ngilwa nomuntu wami ekhaya. Ngingazi ukuthi udinga. Kodwa namhlanje ake ngizwe akufonela abantu noma ungishayele 065 9337172 ungangishayeli. Ngenzela ivoice note usho ukuthi yini lena abayidingayo. Umuntu wesifazane awuqagela ukuthi yini lena edingwa yithina abantu besilisa. 065 933757172 065 9337172 hlelo Dr. Khehlelezi kuvuma 103 igama lehlelo Healing Hour. Nduduzo matse kuze ngifike kuwe nxeba lika Yesu nxeba lika Jesu. Interesting. Namhlanje yabona ke pastor kushubile ngempela namhlanje we need to tell abantu iqiniso. Kufanele omama sithe namhlanje iside esikukona siseside lo baba namhlanje sifuna obaba mabephuma la bazizwe befila at home bazizwe befila special inyanga yo baba lapho khona please tshela ubaba mama lapho khona tshela ubaba ukuthi happy men's month. And then I think we need to do that. Lento ishilo ukuthi kufanele size sibabize enkonzweni sithi bafowethu elendodwa. Mama mawulethe ubaba ungaphuma emotweni. Hlala emotweni angushiya ubaba angena ubaba. Sike siyofundisana nje so ukuze sinciphise isibalo emajele. Kudodiswane. Impela kudodiswane sinciphise isibalo emajele ngoba kungenzeka ukuthi isibalo sinyukile inxa ukuthi kunento eshodile kobaba. Njengamanje ke ngifuna ukuthi uzokuzwa siye laphana ke ku cream we are going to the source ukuthi sebeba phoneli I know and I've been playing ama voice notes la ukuthi yini edingwa indoda phansi komthunzi welanga and we are ready to hear that kufanele sizwe lento nami sengimvusile makoti hayi umama uthe ulalela impela kakhulu and ongalalelanga bafowethu mawukuthi isithando sakho ositholanga don't forget ukuthi uye ku Dr. Khehlelezi YouTube channel. I think ikusasa izobe si-uploadiwe yonke into edlala la ku Dr. Khehlelezi YouTube channel izobe ikhona ufike usubscribe nje and don't forget ukuthi intambama namhlanje ngo7 o'clock kuya ku 8:30 sikhuluma sibukhoma ku YouTube channel ka Dr. Khehlelezi Real TV1 ku YouTube channel noma ku Black Life TV one laphana ku Black Life TV ungene khona Black Life TV sizobe sikhona nakhona sibukhoma sizoke sishaya lento yethu yonke bukhoma ntambama okungenzeka ukuthi singaqhubeka ngalesihloko because inyanga yobaba siyoqhubeka nayo lento sishaya sizomcela ubaba uSithembiso Zondo abe nathi kanye nathi ntambama uzobe i-guest kwentambama sizobe si live ku YouTube channel sizobe si live kulema YouTube channel na ku Facebook page ka Dr. Khehlelezi njengamanje mawungaya kwinyanga yodumo mzo i-Facebook page uzongithola nge-live njengamanje ake sibheke ukuthi yini lelo uPastor Sithembiso Zondo akhuluma ngayo isikhathi sethu is 21 minutes before 5 o'clock ake siqhubeke mfundisi wami siye khona asixhume isilale nje baba mawufuna ukulimaza umuntu wesilisa mshaya inhliziyo ede ngiyafinish aphelule na ubudoda enemali one bomthethisa mawufuna uqeda indoda ingabusawabona ama hips akhe eyadobeka ngawo ingayiboni ifaca kube mnyama ekseni uboyithethisa indoda noma usuphiswe kanjani ukuthetha ungathethi wayithethisa indoda mawufuna ukuparalyze indoda uyenza umfana ubeyithethisa indoda ayithethisa okay abantu besifazane makuthiwa asike lijikayo kunento ekuthiwa it's a winning losing principle
kutshelwa labantu besifazana ababangumsindo abakhuluma kakhulu ngamkhiva uyiwinile inkulumo kodwa ayiluze indoda. It's a winning losing principle. One can win an argument and yet lose a man. Ema anguzwa lapho uyiwinile inkulumo kodwa wayiluze iphindode ehamba. Uyiwinile inkulumo. It's a winning losing principle. One can win an argument and yet lose a man. Ngiyakuzwa manje. Kutshelwa laba bakhuluma kakhulu ukuthi ungayiphakamisa ithoni musukuba yiquiet endlini bayijazz. Yes. Sometimes it's not about what you say, but it's how you say it. Ungathethi ngoba wayithethisa indoda ngisho ukhuluma iqiniso kodwa kufike indlebeni lonto isi wrong. Angiphinda again. Noma ukhuluma into right, the fact that uphakamisa izwi indoda ibisalalela kwakulalela kungena amabhomu endlebeni la kanti ubukhuluma into enengqondo ukuthi uphakamisa izwi aliphakanyiswa izwi endodeni. Number 2, ungayikomparisha indoda yakho namanye amadoda. If you want to paralyze indoda uboyikomparisha namanye amadoda, okay, enza nje. Mawushade nengulube faka udaka. Mawushade nofish faka amanzi. Mawushade nenyoni faka amagatsha. Mawushade nembuzi faka utshani. Ngoba manifunda lezi incwadi zaphesheya how to be romantic uzigade lezo incwadi. Leze niyifunda phesheya bese uzoyifaka endodeni yakho ngoba uzobona kamakhelwane bengena notshani be romantic bese uthatha utshani ubletha la kanti kamakhelwane bayimbuzi yiki khaphule imbuzi yiki ba romantic ngotshani la ekhaya thina siyingulube into edala sibe romantic udala akulona utshani bakamakhelwane. In other words wonke umuntu akadadisha indoda yakhe dadisha ubaba la ukuthi yipi conducive atmosphere la me umfundisi decorate nangamabhayibheli me isangoma faka isikhuphu nempela me phuza utshwala dwalisa ifridge me isangoma ukida me ushebe wonke umuntu akadadisha isilwane sakhe ukuthi yipi conducive atmosphere la seniqeda ke nazi izinto ezintathu ezibhekwa indoda phansi komthunzi welanga. Number 1, indoda ibheka uma wayo kuwe. A man is searching for his mother. Ibheka uma wayo kuwe. Yini uma umuntu ongasoza angilahla noma nginaboshwa ngejele. Uzothi uba bebhekele bonke abantu bethi isigebengu uma avuke kusasa ekseni ethi ngisayobheka isigebengu sami. Uphethe iplastic ane nezinkwa azaphathe ngisho ugwayi noma ngawubhemi. Wenzela bangangishaya ejele. Indoda ibheka uma phansi komthunzi welanga kumuntu wesifazane. Number 2, yini ebhekwa indoda phansi komthunzi welanga indoda ibheka usisi wayo la kuwe. Yini usisi wami? Mina usisi wami uthandeka. Ngithi manje nginenkinga athi Sithembiso phosi ngenza njani? Akangiphikisi akagwishi nami akangilahli ngekhala usayida nami noma ngirong uthandeka. Indoda ibheka usisi wayo la kuwena ukuthi baby ungasayida yini nami when the clock is against me. Ungasayida yini nami la sekubonakala ngalishaya udaka ngaphetha la. Number 3, yini ebhekwa indoda phansi komthunzi welanga indoda ibheka ingane yayo la kuwe. Mina ingane yami okuhle ngisho ngifike edlala iTV game okuhle mangifika nje ngikhathele kusofa okuhle amkhumula amasokisi shiya phansi iTV game yonke into attende mina sagwisha akasho ukuthi we nami ngikhathele wena indoda mayinganaba kusofa ithi onkhumula amasokisi ongeza ngeke usho yini ukuthi we nami ngikhathele usuhlula nokukhumula amasokisi bo uyabona ke. Then izo zonke izinto ezibhekwa uma kuyi Father's Month kuyi Men's Month la sibakitaza abantu besilisa siyabamasaja nje. It's an introduction okufuneka wonke umuntu phansi komthunzi welanga yazi indoda ukuthi idingani. Sengiqeda ke njalo unga-agwisha ungawubanga umsindo futhi mhlazana indoda uyiphi inhlonipho ukwazi ukuyibongela. Musu ukuhlala nendoda ongasazi isithakazelo sayo othi ngiyaqeda manje uyibongele. Kunamadoda anebhada khokhela imiza khokhela ugesi khokhela izingane kodwa ayikazi inconywe. Kunento ekuthiwa Delilah syndrome. Delilah syndrome Delilah uma Delilah ezoshaya uSamson. Samson was a mighty man ubethatha iminyango yaseGaza athatha umhlatha abulale yonke into kodwa uDelilah waqhamuka wathi ngamshaya mina lo. Ngifuna abantu besifazane bazi ukuthi indoda igotshiswa kanjani uyithobisa kanjani indoda. Uma uDelilah ehlangana noSamson uyamncoma uthe unamandla amandla akake wamncoma phela. Sonke phela osisi mabesirobha besintshontshe bayasincoma wena uyasigxeka wena. Othi ngiphinda again yonke indoda phansi komthunzi welanga entshontshwa amantombazane entshontshwa yintombi intombi mazi sitshontshe ziyasincoma ewisikhokho zona. Buzami ngihlenga phela ngiyakhuluma musa namhle ewisikhokho zona yabo ikhanda lingisinde lapha awuyashaya zona awuyashaya ayithi yabo uyangincoma wayincoma indoda la kunamadoda anebhadi ayondla
are responsible anayo yonke into kodwa uhlele endlini nomuntu ophethwe amazinyo akakuncomi u-x-ray ubona iphutha la kuwena nephutha elincane umsebenzi wakho ukubona iphutha kuwena mawufo ukwenziwa yini ogogo bethu bahlala nomkhulu bethu bazi baba no 90 years ugogo bebamba imfihlo ubaba bengambise ngegama kunento engafuneki siyifunde kubelungu eromantic kwababhlunga kwabamhlophe hayi kithi ubethu ubaba mesediniwe umkhize sadiniwe uzwe ugogo ethi hayi khabazela awukhabazela amavofo ayidlibekele uzumkhulu ethi ungaphindi ngithi mina mawuzothi kumina zonto ngicela ukukumema ngine 21st yengane yami nginomcimbi enginawo engiphizi yazi kodwa mawuzothi mthiyane awusokhulu phela ngiyacela kunento kumina ethobayo incoma indoda ngathi one day sengiqeda uma indoda ingathenga iTV encane ublack and white encane musuku igxeke uzenza isilimo incoma uthi awubaba uyithathe phi imali wazosiza sokuzosithengela iTV uzophakamisa amahlombe athi hayi ngiyothenga iDS kusasa ngizothenga iDS angimanje umncomile indoda ifuna ukuperforma ngaphezulu kwesincomo wayincoma la izoperforma kakhulu wayibeka lapho incoma izoperforma kakhulu musu ukuhlala nendoda uyiqulisa icala indoda ayifuni ukuhlala enkantolo ku relationship bona manje uma sekhuluma kanjena uZondo ngibona kuphuma icorona nakuyena iphuma ibaleka yabona mayisekhuluma kanjena khona into ayithintayo uthi indoda into ebalekile bambalana siswami bambalana mama wami uthi into ebaleke kakhulu endodeni wenze sure ukuthi awumhlukanisi nomzali wakhe uma wakhe okoqala lapho igama engilizwile yenza sure ukuthi awumhlukanisi nodade wabo ngoba kunama reason awabekile uthi labantu they always on your side noma kuthiwa kuhle kanjani noma kuthiwa sekungena indlala enjani abantu bakujikele kunjani but your families will always be on your side especially umama especially usisi laba abantu ingane yakho so bamba lapha sisi kunegama engilithandile uthi ungamthethisi umkhwenyana wakho number 2 noma kuthiwa uyibeka kanjani indaba ibeke ngesoka iba clever udlala ngathi udlala ijazz angathi uhlale kahle uthobeke ufane nalabantu okuthiwa othobekile unfortunately sebaphikisa amagama abo abasayebona othobekile into engithande kakhulu uZondo uthi ungayikaleli irelationship yakho omunye umuzi ebese uyithatha uyiletha la kunalento abantu abenza khona imistake enkulu kakhulu bathatha irelationship yaka Instagram bafike babone ka Instagram uthi hayazi uzibani yazibane me time baphumile nowakhe ungathathi into yakho omunye umuzi ebese uyithatha ungaboni irelationship kaKhehlelezi nomakoti wakhe ebese uyayijabulela ebese nawe ufuna ukuyithatha uthi ngoba uKhehlelezi uthengele umakoti wakhe imoto nawe ufuna ukuthi uyothe no guys make sure into ebulale ama relationship ilezi incwadi efundwayo ilama soap adlalwayo ema TV ilezi izinto abantu abayibone ku Instagram lezi zinto ezu3 incwadi abayifundayo ama-soap adlala ema-TV ama-relationship abawabonile abangani bathi umngane wami uthe mayishada kwenzeka ukuthi nokuthi yenza sure ukuthi awuyithathi i-relationship yakwenye indawo ufuna ukuyifanisa neyakho leyo nto ungacompete because umkhwenyana wakho miyeke ipace ashaya ngayo enenye into yokugcina mncomeni nami nginokuyibona lento uZondo ukhuluma iqiniso ngathi uyangiprofeta mawuke wangincoma kakhulu endlini ngikhukhumala kakhulu ufana noflower ngize ngicomplain ngithi hawo makoti ngize ngashaya nje laphana ubungasangincoma ingane esontweni sengiprofite kahle kanjena uncoma ngani abesithi angibonanga ngithi no yabona uZondo ukhuluma iqiniso la ufuna ukuthi sifuna ukunconywa ngithi hawo mama noma sengithenga imoto nje angingani ukuyithenga imoto zibe u9 ngenyanga eyi1 ngifuna ukunconywa wancoma athi yabona ke baba le impela ushaye ngempela lapho yabona le moto ngikukumala kakhulu ngithi yabona ke manje angeke ngisaphinde ngiyithenge lena ke yokugcina ke ngoba inqonyo yena so fundani ukuba ncoma kodwa singabe senza iphutha Pastor Sembiso zonke basingathathanga abantu abawu5 bakhuluma nje nawe ngicela ukuthi masikuthatha wenze sure ukuthi awu spend isikhathi esiningi only 20 seconds but kumele ngiqale ngidlale lento kancane after that 086 10 300 086 10 300 uthatha only 20 seconds uyasho ukuthi ngiyabonga ngizwile lana nalana ungalandi kakhulu please isikhathi sisekho sidini lami Men's van Sivuma 103 nihlelo nodokotela uKhehlelezi asithi mesiye ncencweni lapha sibona ukuthi sithola bani Vuma sawubona Vuma Angizwa baba Ewe tata ninjani
Sithetha nabani phi? Ithini into tata uNtuthuzelo? Okay, siyabulela tata ube nosuku neminenhlo yeva. Danke tata. 086 10 10 300 086 10 10 300 uhleli no Dr. Khehlelezi no Pastor Semsozonto. Vuma sawubona? Yebo baba kunjani? Khuluma nobani kuphi? Yes futhi siyanda ufuna ukuthini? Ngifuna ukubonga ke baba uKhehlelezi yalo ngisizonga kusonto. Yangithinta kakhulu. Okay baba siyabonga uyezwa? Yebo baba ngibonga. Siyabonga. This is Vuma 103 086 10 10 300 086 10 10 300 ake sithatha abathathu bokugcina nithini ngale topic yanamhlanje iniphethe kanjani special omama nizwile yini the message which was directed straight to you Vuma sawubona Vuma sawubona Vuma sawubona Hello. Yes baba kunjani Yasina unjani? Ngicela ucishe umsakazo emuva baba because uyangiphazamisa. Okay, so ngicikile tata. Hello. Ewe tata ndikumamela. Uthiza noSithembe lapha eManzi fresh. Yes. Andiba bengifuna ukuthi into abasiphulaphule siyabulela kakhulu. Nathi sibotata ekugcineni ekwathethwa kakuhle ngathi. Nomakoti ke baphulaphule nabanenekazi bonke nje baphulaphule. Athathe anonke izinto abaqhelelwa zona ngoba mabaphume. Ayekuphazamisa amazongo ngoba nyani ke iyaklimaza ke into ngoba bane ukethethela phezulu. Siyabulela tata ndicela uba nihlale nathi futhi ku YouTube late nithi Dr. Khehlelezi ku YouTube noma nyanga yodumo ku Facebook siyaqhubeka nale topic but sobe si live no Dr. no Pastor Semsozonto yeva tata. Ngiyayifaka mkhulu ngiyayifaka kumanfrend ngiyayifaka mkhaya kusekhaya kaloku apho andithi mina ndiwasemzinto uyakwazi emzinto ndiwasemzinto phaka kwamzozo kwaChiya noma eMandileni phaka kwaChase wesikasaba mbicane ndiyabulela tata ube nominenhle yava Danke tata ake sithathe ogcina manje will want the last call mayingekho ke futhi siyayeka unfortunately mama besinganabo babalekile mama babalekile bangena ezihlahleni bagijima bayoshona namhlanje ngimjikele ngiyanivithisa lapha ka Facebook page lapha ka ladies house commentani ngifuna ukuzwa ukuthi nithini ntambama ngifuna nibe live ningibuka ku Facebook page ningibuka ku YouTube Dr. Khehlelezi noma Real TV 1 noma Black Life TV ku YouTube bomama nikuphi hayi ngaze ngadinwa ngajuluka niphi bomama Vuma sawubona hayi babalekile labo mama namhlanje yabona namhlanje babalekile yabhuti khuluma ngivi yes bhuti uthini kufanele siyanda kube kanjani ngoba uyazi ukuthi usongene kakhulu right Pastor Semsozonto ngifuna ukuthi utshela abantu ukuthi utholakala kuphi kweziphi inamba kanjani awusinika ama details akho kumadoda onke abantu besifazane abafuna nje sihlanganisa imiqondo siphumelele kuba sithi no finance no romance ikakhulukazi mawindoda kunzima mawunga provide ake sihlanganisele imiqondo ndawonye sino WhatsApp group la esixoxa khona sihlanganisa nje impilo it's 066 053 053 0791 0791 066 053 0791 0591 yeah angiphazamisa le bese nje mkhulu sibheka into eyodwa yazi mkhulu sibheka nje into eyodwa yes wonke umuntu njalo wesilisa mawumbiza ngo baby awumbiza ngo adult ingane yakho yokuqala ilo muntu othandana naye yikho umbiza ngo baby
Yes. Awusho ukuthi woza phela woza adult ubaby. Uyabona ngendlela ahlupha ngayo ukuthi ingane yakho yokuqala njalo isithandwa sakho lesi. Hayi ngiyakuzwa zonke kushubile right isikhathi sethu 2 minutes before 5 o'clock ofuna uSlay Queen gijima uyothola uSlay Queen yakho lapha number 9 Mercury House lapha ngase 320 uzothola uSlay Queen Magic Oil khona ugijime ufone futhi 104 Retief Street eMaritzburg ngakaBoy PMB Pharmacy ugijime uye Local Choice Pharmacy eGateway noma ufonele uBhubesi enambeni ethi 072 1234 976 ngithe 072 1234 976 noma uthinte umusa uzokhoriyela lapho khona 082 9607514 082 9607514 noma WhatsApp number kaZondo nikhumbule inamba iWhatsApp number kaZondo ithi 067 908 1568 067 908 1568 animfone lapho niyam WhatsApp ningakhohlwa ukuthi ntambama ngo7 o'clock uyenza sure ukuthi ya subscribe ku YouTube channel ka Dr Khehlelezi noma uye ku Black Life TV noma ku Real TV 1 that's our YouTube noma ku inyanga yoduma mzo iFacebook page ufike lapha ulandele uthi follow noma uthi like ntambama sizobe si live sikhuluma ngale topic sizobe sinoZondo sifaka amasudu sifaka ama track suit sifaka ama pajama nisibona sizofaka inamba yase studio lapha nizosifonela khona Sunday asihlangane emahlabathini ngicela ukuthi sifastile sibambe fasting siyoqaqa ebhandi amadoda ngicela nigcwale ngomningi ungakhohlwa mawuze esontweni Sunday ungamshiya umntana wakho fika nomntana wakho sizokhulekela abantwana 7 o'clock emahlabathini uzobe khona uPastor Stebiso Zondo uzobe khona uThina Zungu uzobe khona uSipho Ngwenya uzobe khona uFikile Mlomo babe khona bonke babezobe bekhona beperforma ningasali sukuma uzothatha isibusiso sakho ku Dr Khehlelezi iyavula ipharmacy ngomhla ka10 kanti ke Sunday ngizobe ngilapha eworkshop ngiyovakashela eworkshop ngiyobe nginivakashele ningakhohlwa nifike Sunday ngilapha eworkshop Saturday or Sunday idlalela eThekwini uKhehlelezi uyovakashela abantu lapha uzobe ethi phansi ngecorona phansi nibe nosuku oluhle nginithanda ngothando lika love hlalani nophumlani kwanya ningabe sasuka the mega grace uhlelo lwakhe siyanithanda ngothando lika love